Sanibonani guys, besesowethu lana esikole sovakashela u-Aunt Margaret, yabo. Hayi angithume isinkwa, ngihambe. Manje angiyazi ishop, yabo. Hayi bo, mangithi hla ngihlangana nomunye ubaba ohamba ngathi uDopa Match. Mina, yabona? Hayi ngimbulise bese ngiyambuza ukuthi, "Sawubona baba, unjani na?" Hayi angikhulumela into engayizwa, hayi ngimshiya kanjalo. Mangithi hla ekudeni, ngihlangana nabobhuti abayi-2, yabona? Bahleli labo bhuti labo. Hey guys, bangenze into ebhlungu, yazi abobhuti laba. Hayi, ngisondele man, ngibe worried. Hayi ngihambe ngisondele ngiye kubo ngibabulise kamnani. Ngapha ngiphethe 20 rand nami ngiyaphapha. Yabo? Lo munye vele insist man ukuthi okay, ithi ngikhambele cause lapha ofuna ukuthenga khona isinkwa kunenje eninja yakhona iluma omunye ubaba akasana bonds ngenxa ukuthi le njalo iyalumana. Okay, ngimnikeze imali. Hayi lo bhuti lo ahambe. Yabo, agijima. Okay, lo munye okay sengibhorekile sengimile. Athi my boy, come here now, uzohlala next to me. Sihlala nalo bhuti lo, yabo. Alangixoxela into engayazi. Angishasha. Hayi athi intwana yami yambona umuntu uhamba isikhathi eside. Athi ngiyombheka, yabo. Ngithi okay Hotman ahambe, yabo. Hawu, shabo 7 umuntu akasabuyi. Yo man, ngingasathukanga. Kunzima nokuya ekhaya because bangithume isinkwa, mina ngisabuyi. Yaphela kanjalo indaba yami. Tutu yaphela.